center ke then ke isikhathi esiningi bengisichitha khona high performance center because uPitso ndoda leya ndoda obsessed ngebhola awu la engaqala khona ukunderstanda lezi zinto ze-science yebhola nani sisebenza lapho kwakukhona insizwa laphana uMajeje currently there leya nsizwa yasebenza kuBafana yagcina isiyiphoyisa yathi ayingeke ilunge yona ebholeni izoba yiphoyisa so uMajeje ke sasihlikihla bona abadlali lapha na remember nje kufika uJohn Smith bexabana naye emkhulumisa isipedi engafuna ukuphendula ngesipedi athi nama ngizame njengayo so like that is how I go to University of Pretoria ngikhumbula nje nangesikhathi so Steve Hoped nabobani and remember ngesikhathi sekune Absa Cup ukufika koLerato Shabangu ngaleso sikhathi sikhona kwenziwa ama researches alezo zonke lezo zinto we part of that. All right kezwakala impilo yakhe inabelungu kusukela empangeni to Pretoria impilo yakhe inabelungu ufundisa abelungu and ukhuluma naAfrikaans yazi benza kwazi lalela bethe lalela isikhulu baba ngizalwa yilokhuza mina ngizalwa umem yazi yantokazi yayithi hey wesandile to be too good is not too good wendodana uyangizwa to be too good is not too good engiyazi ke lapha ibhemile yazi leya yayifike iole kusekhona iredio leyo wasebenza kuwe wena eScoast yayisabizwa ngePort Natal ithi wena uzolalela uRadio Zulu la uzolalela iPort Natal la hey ndoda ngiyakhumbula bekuyiRadio Port Natal but good awukhuluma naAfrikaans ngiyayikhuluma phela nami Afrikaans angithi ngasophongolo so hey amabhunu yazi nawe agcwele laphana so hey ungayiqala uyayiqala so shusho ijeni yakho ye-commentary it's not like wawulalela iRadio waba inspired wathi hayi ngifuna ukuba njengobani into eyenzeka because vele ubu around ibhola vele isikhathi esiningi yeah I'll tell you something about comment asi abantu abaningi silinyazwe lama commentator afika manje actually being a commentator phekezela umdlalo yakizwa lisho liphinde lelo lisho liphinde should not be obsessed ngawe you know I'll tell you about Peter Drury he just excited Peter Drury has never begged viewers to come and watch his never that guy has never done that thing Peter Drury ngenenza into yakhe aphuma hanga nina hey ungizwile mina ngitheni mina ngizothi Peter Drury akana line Peter Drury is a poet tshela lento eyenzeka ngaleso sikhathi aphume kuwena sekukuwena ukuthi uthini but abasakazi sinabo bamanje they are only concerned ukuthi bona bakhunjulwe and again bafuna ukuthi noma befika kwi-public space ukhunjulwe ukuthi bona basakaza ibhola and they are competing with players and that is why ke manje ubona ngathi ibhola linenkinga ilapho bengifuna ukuya khona about i-commentary at large ukuthi mhlambe uyibona kanjani njengamanje but uphendulile umbuzo and kukhona enye into engifuna siyibheke lene eyama languages because ngizothi isiZulu umuntu ongumZulu mayikhuluma isiZulu kunendlela ethile afana approach ngayi game mangabe uentertain abantu abakhuluma isiSuthu banendlela ethile kanjalo futhi namangisi mhlawumbe mangathiwa uyayichaza leyo nto leyo esiZulwini mhlawumbe uyibona kanjani i-commentary yakhona umuntu wakhona fana ugiya ngoba vele insizwe yagiya iphinda izinto noma kumele ube nobuciko bakho bokukhuluma noma kumele uzothe ngoba esiZulwini uyabingelela ngisho ufika ekhaya bafowethu ninjani hayi siyaphila hlala phansi uhlale phansi uyabona ngokwe-culture mhlawumbe uyiblenda kanjani wena i-commentary yakho ne-culture yokuthi mhlawumbe usukukhuluma nabantu abakhuluma isiZulu asiqale la amazulu are different bahlukene khona isibhaca khona amazulu angamabhaca khona amazulu njengani khona amathonga khona amanye lawa ngithi nina nikusenamaswazi namandebele and then bese bakhona uZulu dilika bese bakhona uZulu phaka angazi noma uyangithola ngikulalela impela ngihamba nawe ngikuthola kahle yeah then okay sekuyini leyo nto ke sibiza ngokuthi ulimi lwesigodi yangizwa ulimi lwesigodi then uma ulimi lwesigodi kwenzakalani sekuzofanele ukuthi wena usticke kwi-template kunendlela okukhuluma isiZulu idioms esiZulu angaziwa yiwo wonke lo muntu irrespective ukuthi unjani uma umZulu uzokuzwa ukuthi akumeleke ebese wena mhlambe ucompromise uthi hayi isiZulu sesehlile asicompromise and that is why ubona uma ulalela ibhola le-EPL angeke uzwe isingisi esibheke eceleni noma esiphukile kuthiwa sesifuna uku-accommodate abantu base-Afrika ngoba sesisakazela bona no isingisi lapha phesheya isingisi great cross look at the Frank bazokutshela even ama-fields ukuthi le field ikhathwe kangaka it's area in the boxes what they told pressing what bayibiza ngamagama
akhona leyanto akukho okunye into ongayenza mhlawumbe it's football league njengokuthi imantayi ishibobo that is accepted kodwa you can't change ulimi nami njengoba ngikhuluma nawe ngikhuluma isingisi but akumele ukuthi ngesikhathi sengisakaza ebese ngifaka isingisi ngoba isingisi uzoya ku language 1 phela mayifuna isingisi lana asimniki isiZulu aphuma hamba mangiphuza icoke ngiphuza icoke mangiphuza enye into ngiphuza enye into ucace nje ukuthi nenza ini I think leyo nto efike yasilimaza kakhulu kubasakazi esinabo kuzoba yini ama-editor ethu aqasha abantu you'll find ukuthi if if ukhuluma ngolimi kumele uyiqatshe uma ngiqasha umZulu azosakaza ngesiZulu mangiqasha umSuthu angiqashe umSuthu angingathi ngoba uyasazi mhlawumbe bese ngithi semi right no asithole lento njengoba injalo ukuze akwazi ukuthatha isiko mhlambe iculture yalolo limi mhlambe iculture yayo nation ayilinke with ifootball ikhulume lento le esuka ikhulunywa kungabi ongenani into ongayenza ifootball lingo but hayi kodwa ukuthi uphume ukhulume enye into I think mina uma singayibamba lapho njengoba ngichazela ngikwenzela isibonelo ngeEPL imi lapho neWorld Cup angeke uthole iWorld Cup isakazwa ngesingisi esibheke eceleni ngoba nakho kuthiwa ukukhaterishwa ezinye izizwe ngizokwenzela isibonelo iEnglish amazwe njengeNigeria isebenziswa yini pidgin yes basebenzisa lesingisi saseNigeria bathi pidgin yes yeah yes pidgin and then uma ufika sizehlukene lezi limi but ayingenwa leyo esingisini kuma nje kube isingisi esiqondile I think usungizwile okunye futhi ofuna ukukhumbula ngesingisi ngolimi uma mina ngingasakaza ngesingisi ngingasakazela ukuthi ngizwakala kodwa angeke ngisakazele ukuthi abantu bangiqonde noma mhlawumbe engithi I can be heard but I cannot be understood and I cannot express myself ingakho kuzokuthiwa umuntu ethi icala ungalithethi icala ngolimi ongesilona olwa hayi uyibeke yacaca bha kwekade limhlophe ehlungwini sesizovala ake sibhekele ama nicknames aba nicknames umdlalo umnika kanjani do you give nicknames as a commentator and what informs indlela onika ngayo umdlalo nickname izithi indlela igama lakhe libhalwe ngayo ukuthi ngoba kuzothiwa uRabiot uzodwa nawe unogwaja or ubheki original nickname abebizwa ngayo lokushini or ubheki izenzo zakhe like uthini ngale ama nicknames sesovala bese mhlawumbe usitshela ngedevelopment yakho but asiqale ngale ama nickname. In terms of the nicknames, I'll tell you something. Iqhawe akekho umuntu ofika ku PSL engenagama. No. I think iqale emaclubini, amaclub lawa amancane ayasilimaza. Ikakhulukazi ukuba amaclub nje onke ePSL ayagodla information ngabadlali. Yabona ngisiyokhuluma nomdlali abafuni nhlobo ugcina ungazi ngempela ingakho ukuzobona le izinto zenzeka so kufanele ake ngithi nje mina njengami ngikhule la emacekane bengibizwa ngomtoti kuthiwa ngumnandi waye ngimnandi bengixoxa abantu ngixoxa nanoma ubantu imtoti le ndoda imnandi le ndoda ngaye esikhawini mangifike esikhawini ngabizwa ngomswalozi because I liked iMorocco Swallows namanje ngiyobubona ngigqoka ijezi leSwallows ngamove from lapho ngabase esikele ngabizwa ngocucu into eyenzakalayo abantu abakunika igama abantu osukuhleli nabo akuvele kusukuma umuntu akunike ileyo nto mina engayisho ukuthi and again just imagine ukuthi abantu uma ungathi manje ungathi hey kade ngikhuluma nocucu some people will just relate quickly uma uthi ayikade ngikhuluma nomtoti people relate quickly abakhule lapho and then kuyayikhulisa indawo lapho and then because umntwana okhulayo ngesikhathi ngisakaza ethi lalela umntoti lo umnandi lo mjitabe abo sekwenza kanjalo ke and then if you don't give nicknames and take the original nicknames it also promotes the area and it promoter art yethu ukuthi nathi sinabo ubuciko. I know iyezwakala before nginikeze abantu ithuba lokubuza imibuzo ngiyabona abanye bayancoma lapha e-comment section omnye nje uqeda kubuza ukuthi umsakazi kumele abe nawakhe yedwa nama nicknames nje avela wanika abantu sizongena kuleyo awusitshele kabanzi ngokudevelop kwakhe ibhola emacekane because ke ngibona social media wakho uhleli impela uAbaz ngecontent no it's
or asithi empangeni nje? It's not a development. It's not a development per se. Leyanto ukungukuthi mina ngithe ngilapha yana mayingane ihlangana nami iliphi ithemba engiyinika yona. The only thing nje ngiyenza lapha is to give them hope. Iyangishaya leyanto ephaketheni yabo. Some people own clubs. I said let me not own club, angi-own wonke lama club. Ngiyenzela izinto zokudlala nani nani. Into nje esilimazayo ukuthi ama club themselves awana ama owners. Kodwa uyabona ukuthi ukube lento yokudlalisa angiyenzi. Ngabe abantwana ba stranded ngendlela ongakazi uyibona. You will find sinama team mhlambe let's say 13 14 15 okay I say 8 kwama team esinawo. Ngoba it's 20 times 4 it's 40 ngoba it's 13 15 17 21. So it means njengoba sinama team awu10 onke lama divisions amelele. So it's 10 times 40. Lo 10 times 40 awana bhola onke lama team. They can't buy. Yabo so konke kudla kuphi ephaketheni kumina. Muke wathi uqala ngifuna ukukhokhisa ijoining fee. Kwa ingandona uxhasiwe SuperSport lo washa kwacima. So kunzima ndoda but into engiyenzayo mfethu ukunika umntwana ithemba ngithi nje kuyo story asitholeni ithemba sibapha abantwana iopportunity. Alright sibonga kakhulu ngathi khona bakade befuna ukuba nemibuzo mangabe ufuna ukuba nombuzo ungajoina ngizothatha 1 or 2 people after that ke bese sikukhulula babumiya nawe uqhubeke nosuku lwakho because I know you are a busy man. So uthi umhlakazi kumele ube nomsakazi abe nama nicknames akhe yedwa nje yena awaqambayo awanikeza abadlali. Yazi bazokushaya ngani la bazokushaya ukuthi commentary bazokushaya ukuthi talent is commentary is talent which is okay. I think South Africa yonke ayinayo i-blueprint of commentators. Like for instance uyazi ukuthi uthisha uregister wasayisi muyinesi khona la oregister khona bese kuba nendlela yokwenza khona izinto ongeke uzenze uma uyinesi noma uyiminor noma uyini. I think uyiqoqa lento ukuthi kungabi nama-nickname. Like for instance, it creates a confusion about the player because if that commentator in radio ethile, radio A imbiza ngokuthi, i-radio ethile imbiza lokhu, and then within the house manje i-player omunye umsakazo umbiza ngalokhu nalo omunye umbiza ngalokhu ayisekho lento ye-nickname. It sounds like umuntu ongenayo i-nickname. Then again i-nickname eyochuma ile yalo muntu one platform enkulu. Kodwa rest uthola ukuthi lo platform mhlawumbe i-platform uthola ukuthi angithi yo TikTok mhlawumbe inabantu abaningi. So wonke umuntu okubonile usezothi ayi uMiya ubhodwe kanti no uMiya it's not ubhodwe uMiya ucucwa. Usumbulele ngoba manje usebenze njani ususebenzele le platform okuyona to push igama okungesilona ela. Hayi no iyezwakala hayi uSox uyancoma uthi Davudave Plus ngajama wemuya bhuti uyasishaya ispani thank you so much lapho Sox uncoma lapho uMeya no Mr Mchizwa naye nje bandlulisa uncoma kakhulu bonke laphana ke abakhona laphana ke kwi comments section. So yeah ngathi imbuza eminingi kudlula nje kuphela kakhulu kaze incoma abanye bayabuza bathi nguye ngempela lo uMeya okhulumayo ngithi mina nguye ngempela uMeya lo wangempela lo maze TV uMeya nje impela. Hayi ukuthi mhlawumbe uMeya oseceleni mhlawumbe cha yena washa insizwa kabuthelezi manje ithonga ishangane insizwa isuka ngale eMozambique siyabuza kamaphoyisa athe wendoda ayubuthelezi ethi impera mina kacha lo ayekuthelezi impela me. Hey ngoba futhi abantu bazokuxaka abantu hayi nokuthi igcwaneni lelo uyasesivala nami sacela ufaka umbuzo wona ungawufaka umbuzo nisabonana noNhlanhla hayi soba libonge siu10 use soba li10 ibonge siu10 use le oh hey so ngiyasala siyabonana leyo ndoda hayi yafika inbox yathi hayi asilokhuze yathi hayi asithelelana amanzi so hayi sesathelelana amanzi siyabonga ngibonge mfethu ne-opportunity ongiphe yona nento oyenzayo sengathi ngaphumelela bhuti wami. Usibonge kakhulu Cwaneni sozophinde futhi sibonane ngokuzayo noma kanjani ngaphandle kokungabaza.